Yabona mfethu, uma uyithola in a position where ukhulumeka kabi, trust and believe mfethu, lo muntu okhuluma ngawe kabi uyayazi into ayibhalile, uyayazi ukuthi izofika ihlabe kuwena, and uyazi ukuthi njengoba izofika ihlabe, uzofika kulesikhathi la ufuna ukuphendula khona, uyabo. Inhloso yakhe ivela ukuthi uphendule. Khumbula ukuthi wena uma suphendula, suwuphendula ngokucasuka, suwuphendula ngokudinwa, suwuphendula ngokuthi lo muntu uyangisukela, so ngifuna umkhombisa uyihlo. Hayi, yabona mfethu, uma uyithola ukhulumeka kabi, thula, ziba, cause vele inhloso yakho ukuthi ukhulume, yabo, ngoba uyazi ukuthi ukukhuluma kwakho kunamandla kangakanani. Umuntu mfethu uma ekhuluma kabi usuke vele efuna i-attention yakho. Manje wena uma uzophendula, uyamfida leyo attention, uyamnika lento ayifunayo. Mfethu, uma uthola mfethu ukhulumeka kabi, thula. I-power yakhe ilapho, because the moment uyinaka leyo nto le eshiwe ngawo, ngisho nongazi ukuthi kuthiweni, usezokwazi ngenxa yokuthi wena uyinakile, wena uyinike i-power, wena uyinike ukunakwa, uyabo. Uma uthola nje mfethu ukhulumeka kabi, thula, ziba, yabo. Baningi mfethu osikhuphuka ngayo la empilweni, bayazi ukuthi mfethu uma ngithinta upheni kuzoba ney'nkulumo, yabo. Abantu mfethu bake bakhulume ngawe ngenxa yokuthi uma ekhuluma ngaye vele akekho uzomnaka, but uyazi uma ethinta wena kuzoba khona ukukhulu, yabo. Ya nje mfethu, abantu uma bekhuluma ngawe, thula. Bakhuluma ngawe, abakhulumi nawe, yabo. Ya, baziwe nje mfethu, gaxutshe wensimbi, uyithulele, abe sathe uyithulele nje. Futhi ngelinye ilanga umlayo athi umuntu ukhuluma kabi ngawe, uyithathe into ayishilo, yabo, uyiphendule into e-positive. Umlaye nje mfethu, ube impisi, ulaye. But nje mfethu, umuntu uma ekhuluma ngawe, shut up, thula. Akhulunywa nawe, khulunywa ngawe. Angithi phela uma bekhuluma ngabo akekho ulalelayo, fanele kuze kufakwe igama lakho phakathi. Shapo.